Jesus. Awu, ngiyathemba ukuthi nibusekile emakhaya. Wozani kuJesu, izanini kuJesu, uyena inkosi uza kuniphumuza. Akekho omunye ophumuzanayo. Uthi uJohn wayebhala ngaye, wayekhona ezweni kodwa izwe alimazanga. Athi weza kokwakhe, abakhe abamamukelanga. Athi kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okubizwa ngokuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Abafowethu, ephasikeni athi bhekani nali iwundlu elisusa izono zezwe, athi bhekani nali iwundlu elisusa izono zehlabathi. Oh shana mama makosaya, awungimfumene uJesu ensukwini zokugcina, ngizohlala naye, ngizohlala naye solo namhla so. Awu, ngiyathemba ukuthi niyabusiseka nonke emakhaya. Hawu Jesu, hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Awu Nkosi yami, emakhaya nikhona kodwa? Awu abafowethu, kuyacela, angibazi bakhwekhwa kanjani, angibazi bakhwekhwa kanjani. Oy, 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 oy. Ayayenza bona le nto yabo, kodwa ngiyazi. Awu Nkosi yami, ngiyacela nje. Iba ongakashare live.